Aisha mapema. Cha. Athi hayi manga xoxelinda Inungathwalisa. manga xoxelinda Inungathwalisa. nje khanda wethu ishile ndawa yaseDubai. Shila Sakwethu. Hayi kusekwethu. Tani water. Cha. Hayi angikahle mani. Ngithi ngalo 2011 1069152 6106. Ngithi uPopopeni ngiyamqhelisa manje. Engezweni akayiyele iyamshalazela. Lokho kufana nekiwi. Lokho kufana noPaul ekiwi. Kwalinto kulesinasona. Awu. Ashela Jabez. Ngeke uqala uzemdletsheni